I mean, your partner's gonna get 1,000 rand. So I wanna ask you a few questions to test if you're loyal. I believe you're loyal, right? Yeah, bafamfethu. Uthi ubani? Lee from CMTV. Oh, okay, ndoda Ugly. Is your partner light skin or dark skin? Mfethu udark mfethu isiphalaphala isimonde ishanda pha mfethu into okuma kahle angithola ngithanda lokho okuteki mina mbafu. Okay. How long have you been together? Into yami nesithanda sami man ngiyazi suze ngisho manje uthe intombi yami bafethu indoni yamanzi. Into yami sibe siyayiphusha silanda ukuthi uyeze understand of course. Okay, and ugcineni kumona? Intombi yami into zami lezi namhlanje kuseni nkabi yami. Okay. Igama lakhe ubani? Esithanda sami. Ngimbiza uMbali kodwa maliphelele abamaziyo ngakubo banokuthi uMbalende. Okay. My sister, is everything correct? Ngishilo ngathi umuntu wami akasoze nje angijolele mina shem. Ngiyabonga nasithandwa sami. Yabona manje sizoyibhubhudla le mali. Wow. 1,000 yonke mfethu. Congratulations. Ibukeza lapho nyeza lezi imali lakho. Wow. Ube ready. Uqale ya outfit le ya. Ukhipha imali emudeni. My bag. Saskipha lesi Yeah, side bag, yeah. Wow. Guys, sithanda sami wema. we didn't even Awungazi ukuthi ngedwe. we didn't even come with the Indoni yakho but yamanzi. it's going to check it. Awutambe yami egedlela bengazi wena Leka, sithanda sami enough. ngawusoza ungenzekala. Bayayilanda manje. Wow. Hey, nami bengithi ngiyawalka vele ngiza lapho uyazi nawe ukuthi ama weather mawathi nje kancane ngicabanga wena. Hey.